Bafowethu ngiyanibingelela namhlanje kuseni. Silindele ke manje ukuthi iqale ke manje imshika ke bafowethu kuqale omadlanga commission iphinde futhi kuqale iHaddock. iHaddock ke kuyeba nomhlangano ke sesiyazi ngaye ukuthi iqalile yaba nomhlangano ukuthi ikhulume ngomhlahlandlela ukuthi izoya kanjani phambili. Esekuzwile futhi ngomhlangano wayo engathi uPaul O'Sullivan kufuneka azovela kwimadlanga ngomhla ka 27 February next month, 27 February next month. uPaul O'Sullivan ezibhlungu lezo ukuthi uPaul O'Sullivan akekho eSouth Africa, use England. Ilezo sizwile ukuthi akekho eSouth Africa. Ubefuna ukuthi kwenziwe akhulume ngalezi zokuxhumana i-online ele kwathiwa cha kuzofuneka ukuthi uze la uzoba eParliament njengabo bonke abantu. Ilezo ke siyilindelele ngoPaul O'Sullivan ukuthi kumele ukuthi azovela kwiHaddock bukhoma, hayi lento yakhe abezama ukuyenza yobugebengu. Ezinye futhi zase Southern kunenkinga laba futhi KwaZulu-Natal, kunengwiji gwebe khona ngoba iNFP iphule out kuhulumeni lo ubambiswano njengoba phela bekade kuhlangene, ngithi kuhlangene iDA, kuhlangene iDA, iANC, iIFP, bekune NFP le yenza ukuthi bakwazi ukuthi uhulumeni wobubhano aqhubeka asebenze. Iphule out ke sonke niyakhumbula ukuthi kuke kwazama ukuthi kufonywe emotion of no confidence kunomama lona khona owasukuma eParliament wathi yena ngeke aze avote namaqembu lawa bevota bafuna ukuketula ukuthi uNdunankulu wabuthembi ubuholi bukaNdunankulu uPrima uNtuli. Umama ke lo unkosazana lo wakashinga ke yena wathi ngeke kwenze lokho. So ke iqembu lakhe ke iNFP limsuspendile laselithi futhi akasule khona elokhuzaneni, akasule ukuthi njengoba ebe uMinister of what uzayibeka kanjalo. So ke into enzakalile ke iNFP siphulile ke manje. So ke inamba ke sibeka ukuthi ke manje ukuthi kuhlangana iNFP, kuhlangana iFF, kuhlangana iMK bazoba na 40%, bese kuthi laba ke iDA neIFP nabantu bazoba 40. So ke u8 mina bengithi ababambisane besebenze bafowethu umsindo lesiphume kulento yabo, abambisane besebenze ngoba into esifuna uthina imfuno zabantu kufuneka zenzeke. Indawo engenawo amanzi, indawo engenayo ezingenayo imigwaqo, izinto nje imfuno zabantu kufuneka zenzeke. Kube ngalokho beqophisana ngokupolitiki nani. We don't have that time, asinazo isikhathi leso, chitha isikhathi lonto leyo. So abasebenza nje bonke la KwaZulu-Natal besebenze behlangane zonke bonke kuyele kiwe phambili. Asifune emsindo sebenza uhulumeni besifunda kuzovotwa khona maduze abasiye ngalento yabo. Mawukuthi nje u40 bonke abahlangana kudliwe kuye phambili bengenze ukuqophololo. That's all. Asifuna ukuqophololo ukukhohlakala. Ebese ngibuyela kulena ke yokuthi hey ibe nebhadi ke iMelika njengoba nikhumbuleke ukuthi iMelika ihlasele eVenezuela, yathatha umongameli yamthumba. Ngokuhlasela kweMelika bafowethu ifuna uoyela waseVenezuela, ibe ngempela isithatha umkhumbi lo kaoyela. Kanti lo mkhumbi uthathayo iMelika umkhumbi obusuka eVenezuela uya kuphi eChina. iChina yathi we lalela weMelika ungasijwayeli kabi lo mkhumbi loyo siwufuna ulethwe kuthina in 42 hours ube usulethwe la eChina, otherwise ngizokhomba umuzo notshwana. So ke okunye futhi esekuzwayo nje esivuka nakho ukuthi iRussia ivalile iBlack Sea thaqa, ivalile iBlack Sea thaqa, akukho kuzodlula kwiBlack Sea, akukho kuzodlula kwiBlack Sea. So ke siyazi ukuthi iRussia ke bafowethu ke ayihlali, so ayidlali iRussia neChina nje ababhedelwa. Lo wamkhumbi lo unane flag laseRussia, lo wamkhumbi lo abawuthathile. So ke
izinto esizibhekile ukuthi kufanele silungiseleze ngokukhulu ukusheshsha. Siyabonga ke bafowethu, sobuye sibuyele nokunye okuya phambili sizwe ukuthi siniphatheleni.